Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Asenze isibalo sethu. Uyabona la sengikufakela umdwebo vele. We triangle. Kodwa ke uyabona ukuthi le triangle yethu uyabona ukuthi mabili kweyodwa. Uyabona ke manje senza ibalo ezinani ezenza ama triangle supplementary. Ngizokukhombisa ukuthi noma ngikutshela ukuthi yini ama angles supplementary. Uyabona ke kule triangle yethu ehlukaniswe kabili sinani siphiwe lana ukuthi amanye ama angle ethu angobani ama degrees akhona. Kodwa ke sangaphiwa kwezinye indawo ukuthi obani njengalana nje base ngifaka uphawu le question mark. Asiphiwanga ukuthi engabe ubani udegrees wakhona. Kodwa ke mina ngikubona kuyintelula lokuthi uma kuphiwe kwamanye ama angle wangaphiwa kwamanye kukwenza kubelula kakhulu ngoba wena uyazi ukuthi I triangle iyodwa nje ngaphakathi yenza bani 180 degrees. Ngakho bawukade uphiwe okunye kulula ukuthola okunye. Ingakho ngizokukhombisa nanokuthi kuzobalula kangakanani ukuthi uthole ukuthi ama angle alingana kangakanani njengoba emabili phela ama triangle lana sikhuluma ngama supplementary triangle ngizokukhombisa. Uyabona ukuthi kule angle yethu yokuqala sitholile u50 degrees esuphiwe. Uthi ngivele ngiyisekele le triangle yethu yokuqala ngisebenza ngayo. Angithembe uyabona ngizama ukudwebela phezulu kwayo imigqa yayo triangle yethu. Uyabona ukuthi lapho kule triangle sishoda ngo-x sishoda nje ngendawo eyodwa nje base sobe sesipheleleke nje ngetriangle yethu yokuqala. Ngakho ngizobhala nje ngesibalo lapha phezulu u-x wami plus 50 plus 64 usipha mani 108. Sengiyazi ukuthi u15 no64 sipha 114 ngakho ngizodivide ngawo 114 lana ukuze ngithole ithubula ukuthi usuke u-x uzimele. 180 minus 114 uzosipha bani 66. Kahleke usuyabhala usuyazi ukuthi hawo isibalo sangalana ke seku66. Uma uhlanganisa ke u50 u64 kanye no66 uzolithola ithuba lokuthi uyithole impendulo yakho. Ncase angathi isikhala siyangiphelela nje naku 66 ngathi ungconyana bongala. Usuyabona ukuthi manje bangasuhlanganisa u66 u64 no50 uzothola 108. Ngenzani manje ngala sengikhuluma ngawo kama supplementary triangles. Ngizofaka uy wami la ngala. Ku supplementary kanjani? Kusho ukuthi kusukela lapha x umugqa wethu uyaqhubeka uyohlangana no y. Okusho ukuthi sekuzoba bani uy plus x. U-x usungenelana lapha ka y. Siyazi ukuthi u-x wethu ungu66. Sifaka u66 enzansi kuze uy uzimele. 180 minus 66 uzosipha ba 114. Sifaka 114 wethu. Naku ukusebenza kwama supplementary angles ukuthi sisukela le ka x sayongenela umugqa wethu weqa wayongenela ka y kwabolekana no y. Athi ngikukhombisela ngetriangle encanyana nje ukuthi singalahleki singadideki. Ngino-b ngapha. Sithi ngiphi ukuthi uc wethu u180 minus a minus b naku ukusupplement ukuthini ukuthi umugqa wethu uyaqhubeka ushona le base sobamba iangle ngala. Uyabona ukuthi nalapha phezulu umdwebe wethu uqhubekela umugqa wethu wazoba neangle ebambene lapha phezulu kanjalo ke. Naku ke ngapha ngikukhombisa kona ukuthi supplementary yethu asithi ngiy ke njengoba ngishilo. Sengiyazi ukuthi soma sengenza ngokwesibalo. Sengizobhala lokho vele ngikuphiwe. Y1 plus 180 minus abc ngase minus ab equal 108. Yabona uyasusana 180 wethu salelo plus a plus b nangapha ukuze kube khona abasusanayo. Salelo a plus b okusho ukuthi ngizoba nani nempendulo yokuthi ke ngapha ngakuy wami impendulo yakhona u-a plus b. Ungenani ke kodwa ke asisebenzi ke manje ngale angle encanyana nje bengidubela la. Bengifuna ukukhombisa ukuthi ama supplementary yabona yikho lokhu ukuthi sithatha ngale iangle yethu siyaqhubezela siyadwebela siyongenela kubani kwe-angle noma itriangle yesibili. Ingakho sesivene saphunyelwa uy ngakho u-x wethu uyangenelana no y basebenzisana. Kube mnandi kanjalo ke. Angithembe kuyezwakala ukuthi lo 114
kubelula kanjani ukuthola ngenxa yokuthi uX wethu uxazululekile ngale nanokuthi ke supplementary angle kuyangenelana. Awube dadeke. Sesinawo 140 degrees no 31 degrees. Sifuna ukwazi ukuthi manje kushoda bani ngapha. Sokubiza ngoba ngo-Z, sibize ngo-Z. Sibhale Z plus 114 plus 31 equal 180. Ngoba siyazi ukuthi triangle ingubani ingu-180. Z wethu 114 no 31 usipha bani? 145 equal 180. Yabona ukuthi siyafinyelela kwimpendulo yethu ukuthi uZ umeluba. Size sehlise u140 ngezansi ukuze uZ uzimele. 140 minus 100 nxa 180 minus 145 usipha bani? 35. Nayo impendulo yethu 35 degrees. Yakugcwala kanjalo kama triangle ethu.